Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ubikwa ukuthi sekuntwela ezantsi kumfanyana uAlwando Ngwenya ophila nokukhubazeka ehlathini njengoba sekubalwa amahora nduba ahlinzwe ukuze naye akwazi ukubuyela esimeni esijwayelekile. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwedemeti igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Akubikwa ukuthi injabulo iphezulu kumzali kaAlwando Ngwenya ongumfanyana ophila nokukhubazeka ehlathini okungaziwa ukuthi ukwadalwa yini. uAlwando Ngwenya kubikwa ukuthi sekubalwa amahora njengoba elungiselelwa ukuba yohlinzwa kusasa. uAlwando Ngwenya kubeka ukuthi sekubalwa amahora njengoba kulungiselelwa ukuthi ayohlinzwa osukwini la kusasa esibhedlela eNetcare Private Hospital esisemhlanga. Kusasa kuyaqala umsebenzi wokuhlinzwa kwakhe kanti nabahlengikazi bakhona lapha eNetcare Private Hospital emhlanga baye bamemukela ngezandla ezimhlophe umfanyana. Kubekwa ukuthi odokotela baye baqinisekisa kumama kaAlwando kuba kungamanzi amancane lokhu njengoba Professor besibhedlela eNetcare Private Hospital beye bakwenza okuningi okwe-operation okucishe kufane nalokho bathi bajwayele ukubhekana nokungaphezulu kwalokho kodwa ke lokhu kungamanzi amancane kubona umama akakhuleka umfana uzobuyela esimeni sempilo yakhe. Abantu eziguleni zokuxhumana baye bajabula kakhulu bamfisela ukuhlinzwa okuhle nokuyimpumelelo baphinde babonga iThuleleni Organization okuyiyona eke yathatha udaba lomfana yalibeka ebalazweni. Abantu ke balokhu bemfisele njalo amazwi okuhlinzwa kahle khona lapha ezigundleni zokuxhumana. Weziwe qhaza uthe ngifisela uhambo oluhle mfana wami sengathi uNkulunkulu engaba nawe unomusa Ndlovu uthe uJehova akukhumbule konke kuhambe kahle wabe esefaka ama-emoji acelayo. Silindile Xulu uthe sengathi konke kungahamba kahle. uNdomba Qhawekazi uthe ungifisela uhambo oluhle mfana wami. uthi Miya uthe uNkulunkulu siyamethemba uzoba nawe uhle memela uthe uzophuma ephilile ngegama lika Jesu. uGugu Kimba uthe siyabonga sengathi konke kungahamba kahle bafethu maningi kakhulu amazwi afisela umfanyana kuba ahlinzwe kahle konke kube impumelelo naye abuyele empilweni efana nazo zonke izingane. Bafethu ke mina njengetatheli ka YouTube sengayideda indawo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalolu daba. Awungibambe evidweni elandelayo.